Ngikubingelele mbukele indaba enziwa KZNTV osifundwe lo uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Owezemfundo ugculisekile ngesimo ezikoleni. Amakhosi aqalile ukuvota eMgungundlovu. Kusolakala ukuthi baminzile ababedoba eDanyini. Sikwamukele mbukele indaba enziwa KZNTV. Lo Ugculisekile kangqongqoshe omnyango wemfundo esisekelo kuleli Rijana Mahawule uthi bagculisekile ngosokwenziwe ukuqinisekisa ukuthi izikole kanye nabantwana abathinteka ngesikhathi esikhukhula babuyele esimeni esejwayelekile ngendlela. Umhawule usho kanje ngesikhathi ehambela isikole saseMlazi nalapho bezokwethula khona uhlelo lokufundisa ngobuchwepheshe besimanje kanye nesasentuzuma nalapho bezodlulisela khona izinsiza kubafundi abakhoselisiwe kulesi sikole kwazi sabakwazi ukufinyelela kwabe befunda kuzo njobe behlala ehholo elikule ndawo. Njengendlela yokulekelela ukuphucula imfundo ikakhulukazi ezikoleni ezakhahlanyezwa zikhukhula zanyakenye, loyo oliphini likangqongqoshe wemfundo eyisisekelo kuleli wethule uhlelo lokufundiswa ngobuchwepheshe besimanje manje esikoleni samabanga aphezulu iMasibambane eMlazi. Ekhuluma nethimba leindaba uthi ke banqume ukuqinisa lo mkhankaso njengoba ke befunde likhulu ngesikhathi kunezikhukhula nalapho ke abafundi bebengakwazi ukufinyelela ezikoleni. It's an e-school. Okusho ukuthi iMasibambane ayisenayo i-chalk ne chalkboard or blackboard whatever esigama esibiza ngalo. Ayisenayo. Kuyachofozwa nje. Yonke into iyachofozwa. Kanti ke futhi ba connected ku internet for iminyaka emithathu. Le ndlela abasebenza ngayo uyakwazi ukufundisa iclass uhleze officeini, uyakwazi ukufundisa ama-class awu4 ngesikhathi esisodwa. Umalusi uzwile ukuthi siza la KwaZulu Natal wathi angizusala ngifuna niyopha leingane ngoba khethani isikole esineyingane lezi ezifunda kwezinye izikole kodwa ngenxa ye-access bangasakwazi kuyezikoleni zabo. Isikole Intuzuma Primary ingezinye ke zezikole ezamukela abafundi abebengakwazi ukufinyelela ezikoleni zabo, kanti ke loyo oyinhloko yomnyango wemfundo esifundazweni uvezeke ukuthi sebekwazile ukulungisa iningi lobekonakele. Zonke lezi ezilimele okungalungiseka kulungiswa ama-governing bodies ngemali esibanikeza yona. Lezo izikole lezo sibabekele ukuthi makuphela uJune zonke lezo izikole zobe sezilungisiwe. Bese bakhona ezilimele ngendlela ukuthi ama-governing bodies themselves awakwazi ukuyilungisela wona, sazidlulisela lezo kwi-district. I-district sibekele up to kuphela kaSeptember ukuthi zibe sezilungisiwe structurally indonga. I-challenge encane khona eyokuthi ke i-feeding ke yakhona kuyashoda because there are no extras amanye siwatholayo ukuthi zikwazi ukuthi zidle. I even visited i-community hall la abahleli khona ukucela ukuthi mhlambe if kunezinto ezisalayo mhlambe ba-assist balethe. Khona manjalo lo mnyango usuqalile ukuqhamuka nezaba zokulekelela lezo izikole eyingenzanga kahle kwimphumela yazo yokuphela konyaka njengoba ke bematasa nokuqhamuka namasu angayisiza njengoba ke umqiqo wabo waphazanyiswa izona izikhukhula. Bahleli phansi babheka ama-results kuwonke ama-grade kusukela kwa-grade 1. Sebayabona ukuthi la kufailwa kakhulu i-subject ethile. Bese baphuma nama-programs oku-addressa lezo nkinga kuleyo subject. Kanti kwesinye isikhathi inkinga lezi kuba a particular topic. Uthola ukuthi abantwana bafaila le topic le. Se ama-curriculum implementers, ama-subject advisors aleyo subject ayakwazi ke ukuthi enze i-team teaching nge-second. Makukhona uthisha ogudi kule topic le kwesinye isikolo alethwe kuleso sikolo azofundisa kuleyo topic lapho bayifela kakhulu khona. Indaba enziwa KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngisithi kwini. Amakhosi esifundazweni KwaZulu Natal aqalile namhlanje ukuvotela ubuholi bezifunda azakhele eMgungundlovu nobe kwenzeke ehholo ledolobha lapha amakhosi evotele khona ubuholi obusha. Lamakhosi ezifunda zonke ayobe sehlangana ndawonye uma sekuvote izifunda zonke ukuyoqoka ubuholi bendabuko besifundazwe. Lolu hlelo lokukhethwa kubuholi lusingethwe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu Natal. Lube impumelelo uhlelo lokugcotshwa kanye nokhetho kobuholi obusha bamakhosi esifunda uMgungundlovu obekwenzeka namhlanje.
Inkosi uPhumlani Majozi ukhethwe ngoElethu ukuba ngusihlalo wamakhosi aseMgungundlovu kanti ubuya ke elinye ihlandla njengoba ebesiqhwakele lesihlalo ngaphambilini. Okungithokoza kakhulu ubumbano lwamakhosi aseMgungundlovu ngoba kuyatshengisa ukuthi sibumbene ngoba even nalolu khetho lihambe kahle endaweni eziningi siyazi ukhetho kube nje nembango eminingi so lana kuhambe kahle and nami ngiyaqhuquzeleka ukuthi kusho ukuthi amakhosi ayangithemba ukuthi lo msebenzi ngizoqhubha kahle nje mina engikakusho ukuthi mina nethimba lami nendlu yonke ngoba mina ngimisela ukuthi njengosihlalo angifuni kube ngathi indlu yami njengosihlalo indlu eyamakhosi onke siyasebenzisana mase amakhosi ngempela amakhosi ezizwe lawa so ngakahle kahle siyalingana kodwa mina bangihloniphile nje bangithemba ukuthi ngingabamela. Inkosi yamaMpumuza nayo ikhethwe ngoElethu kuyiphini likasihlalo. Kusho ukukhulu kakhulu ngoba kusho ukuthi cishe kulezi inyanga ezu8 umuntu ekhona amakhosi asekukhona kubonile ukuthi kukhona ungalelela kakhulu okukhulu kakhulu nje ukubonga amakhosi ukuthenjwa ufika kwi-local house esemkhulu kuningi kakhulu kulo 5 years umuntu afisa ukwenza ngoba iqiniso into yokuqala nje into ebalekile ngobukhosi ukuya kwisithunzi sobukhosi ukuya kwisithunzi kwesikhothi ke kusuka kuyiphatheni kwenkosi kuqala bese kuya ekuphatheni kwesizwe nasemkhandlweni nempilo ke nje yenkosi ngoba amakhosi iziningi into elahle isithunzi ngoba kubalekile amakhosi abe independent ngoba into elimaze kakhulu ubukhosi ipolitiki. uNdlunkulu oyibamba bukhosi esizweni sakwaMlife eMpendle uthe selokhu abamba kusuka ngonyaka ka2005 kanti ushaya ibuya naye emkhandlwini. La eMgungundlovu sengibile uDeputy Chairperson terms abamabili kulonyaka ngeke ngabuyela kwi-executive lokho kunginika ithemba nokuthi sibone ukuthi abantu besifazane kufanele ukuthi babambe iqhaza ezikhundleni ezithize. Lokho kusinikeza ukuthi iMgungundlovu yakwazi ukuthi ubheke into ye-gender awugcini ngokubheka ukuthi abantu besilisa ibona kuphela kufanele bahlale ezikhundleni kodwa nakuthina abantu besifazane kufanele ukuthi bangene ezikhundleni bakwazi ukuthi balide. Kuza kusilekelela kakhulu ngoba kuba nezinto ezidinga abantu ukuthi sikhulunywe abantu besifazane but mangabe singekho ku structure igcina izwi lethu lingasazwakali. Kuyothi uma sekuphotholiwe ukuvota kwezifunda zonke ebese kuhlala uhlelo lwesifundazwe lokukhethwa kobuholi obusha. Inkosi uPhathisizwe Ugculisekile nguyena usihlalo wamakhosi njengamanje isifundazwe KwaZulu-Natal. Ezindabeni ze1KZNTV Abadobi ngibika ngisemgungundlovu. Umndeni wakwaMbhele nowakwaNdlanzi kuWard 9 eBergville usugxeka ithimba lezokutakula ngokungenzi umsebenzi owanele wokucinga abathandiweyo babo okusolakala ukuthi baminze edamini uStock elikuyona le ndawo ngesonto eledlule. uAyanda Mbhele oneminyaka engama-20 ubudala noXolani Ndlanzi oneminyaka engama-31 kube ukuthi baminze ngolwesihlanu kade bedoba behamba ngesikepe kulona leli damu. Usophila ngaphansi kwesimo sosizi nomunyo umphakathi wakaWard 9 ngaphansi kamasipala uKhahlamba eBergville kulandela isigameke esenzeke ngolesihlanu njengoba kuvela ukuthi owesilisa neminyaka engama-20 kanye nomunye ngama-30 bangena kuleli damu kade bezama ukudoba ofishi njengwenjwayelo kepha bagcina becwilile okuze kube imanje abakaze batholakale. Ngakwesandla sami isokudla amalungu omphakathi njengoba kuvela ukuthi kusukela ngosuku langolesihlanu kuze kube imanje asehlala kuyona le ndawo ngethemba lokuthi abathendeweyo babo bazotholakala. Kanti okunye okuvelayo ngokwelungu lawo umphakathi noma ngokwelungu lomndeni wakwaMbhele baveza ukuthi kubakhathaza kakhulu umntwana wabo bekade enze ibanga le10 besanethemba lokuthi uzoba nekusasa eliqhakazile. Abantwana bahambile bemkhuza umntwana ukuthi nje uphethe ikhamera ungangene emanzini ushuthe ngaphandle wathi hayi mama ngizoshutha ngaphandle. Uthi yena masebona ke sebona lo mbane ukwehla kwakhe ekhaya ethi hayi lo msibuke sengikhanyisa kabili kodwa ngibe ngisibona isikepe ngabe kwenzakalani
mayesethi ehla ke isikebhe sesithone phansi asethola lababili bela wabuzwe hayibo niyabona yini kwenzakalana bathi laba sibona ngoba bheka umlilo wathi baphi labantu kwasothu sokucwebile nje impela kusekho lutho ayike nathi sifike sithola ukumangala ke impela ngomntwana siye sazama ukuthi sihambe sekomunye ubaba wathi umunye ubaba hayi uyokhuluma nathi ngomsombuluko masifika kuyena lo baba kuyasitshela ukuthi hayi uye umfana washutha kwasokusuka umuntu wasemanzini ebona lokhu lombani base behlangana kwasethatha isikebhe esigoqa ehlala phezukwaso kanti womndeni wakaNdlanzi utho bakhathaza kakhulu ukuthi ulungilawo bese kunesikhathi lenza lo msebenzi futhi liziphilisa ngawo eselize laqala umndeni lenza lona leli business lokudayisa izinhlanzi. Usizo esilifisayo kakhulu ngoba nje singabantu abakhulekako siyaboniswa kodwa asinawo lamandla. Siyabona ukuthi labantwana labangene khona bangene kuphi futhi njengamanje bakuphi. Asinawo amandla okufika phansi. Bazikile phansi kunye namanethi nescape lento babambile basindwa nangofish bazikile baphansi kodwa manje asikwazi ukufika. Bakhona labazama ukusinikeza usizo kodwa indlela esibona ngakhona aseneliseki bahamba nje phezulu ngeigebhe. Ukhansela wakulendawo akuvezile uthi into ebagqilazayo ukuthi banedamu kulendawo kodwa libasizi kuphela libathathela abantu. Into ekhathaza kakhulu umphakathi nemndeni nathi nje singabaholi esikhathazayo. Abantu bayela ngolosihlanu la bafika abazozama ukusiza. Ngomgqibelo nangesonto azange babuye. Kanti lapho umndeni unethemba lokuthi mhlawumbe kubantu babuye umgqibelo nesonto abekhona okwenzakala ngoba bakwakusekusha kuze kube manje abatholakele kubhlungu. Zini igameko okuthiwa sezenzakalile kulona leli damu njengoba kulonyaka kuthiwa kumuka amantombazana amabili ngaphambilini kwekwacwila nendiza yamasosha. Kodwa Hosibisi ngibika ngeLasebergville. Ukhansela wakward 17 esikhaleni enyakatho nelikamthaniya unomthandazo Blose uthi ngenxa yokwanda kodlame esikoleni zakule ndawo bathatha igxathu nezinhlaka ezahlukene zokubamba umkhankaso wokuqwashisa intsha ngesidakamizwa. Ekhuluma neziko lesindaba uthi udlame oqhubekayo kulezi izikole kungenxa yokusetshenziswa kwesidakamizwa ngakho bazama ukwakha ubumbano kwintsha nokuyikhuthaza ukuziqhelananisa nezenzo ezimbi ezingashabalalisa ikusasa layo. Ukhansela wakward 17 esikhaleni enyakatho nelikamthaniya unomthandazo Blose uthi ukuvukelana kwentsha ile yodwa ezikoleni zalapha esikhaleni bathatha igxathu nezinhlaka ezahlukene zokubamba umkhankaso wokuqwashisa intsha ngezidakamizwa. Ekhuluma neziko lezindaba uthi udlame oluqhubekayo kulezi izikole kungenxa yokusetshenziswa kwezidakamizwa ngakho bazama ukwakha ubumbano kwintsha nokuyikhuthaza ngokuziqhelanisa nezenzo ezimbi ezingashabalalisa ikusasa layo. Sihlangene siyouth nje ekhona la ingoba sibone ukuthi iyouth yala esikhawini ikole zonke ziyalwa. Ikole zonke zivukelene zodwa so sase siyalihlela ke lolu suku ukuthi asibe nalo namhlanje ukuze sakhele bond kuyouth yethu ukuthi ihlangane ikole ngekole bazi ukuthi udadewethu usiswethu bengalwi bengaxabani yilokho ke sibahlanganisile sibahlanganisela ukuthi behlangane bebe yimbumba befunde ndawonye bazi ukuthi abaxabani nje endleleni behlangana sakha lokho ke namhlanje izimpi zeingane zaqala kudala nisho nathi sisafunda usuke isikole esinye silwe nesinye isikole. Umgqugquzeli walomkhankaso uKapteni Bafana Mdladla wamaphoyisa sesikhaleni ophikweni lokulwa nobugebengu uthi ukusebenzisana nezikole enza imikhankaso eqwashisa ngobugebengu ubonile ukuthi izikole zakule ndawo zihlaselwe isihlava sodlame. Nabone kungcono ukuthi ahlanganise lezi izikole ngokwenza ezemidlalo bese ekhuthaza ubumbano nokuzwana. Ngenza kakhulu ama-awareness ezikoleni qwashisa abafundi ngathola ukuthi into abahlupha kakhulu abafundi udlame olwenzeka ezikoleni lokuthiwa school violence olwenza ngaphakathi ezikoleni. Izikole ngokuhlukana kwazo ziyahlaselana base kuphuma izikole bayashayana bayagwazana okunye futhi okwenzeka ngaphakathi ama-drugs adliwa kakhulu ezikoleni adayisa ngaphakathi ezikoleni. So ngase ngibona ukuthi ukuze injongo yami ukuthi ngihlanganise wonke ama-high schools
ala esikhaleni senkosi sekhethe ezendawonye ezodlala namhlanje qala sikhulume nawo siwaqashise ebese beyadlala kulo lesihlava lesi usikwazi ukuthi egcineni into efuna ukuyizuza kakhulu ukuthi kube nokuthula ezikoleni. Usekela sihlalo wophiko lokulwa nobugebengu emphakathini uthi kuyabajabulisa ukubona imikhankaso efana nalena ngoba izokwenza umehluko njengoba udlame kulezi izikole zakule ndawo lokhula mihla namalanga. Usuku lanamhlanje lontokoza kakhulu kithi njenge CPF yasesikhaleni ukuthi kuhlangano uCPF, uSAPS, uCommunity Safety, Youth Desk kwazi ukuthi kuliwe nalobugebengu obukhona obudlangile. Ikakhulukazi njengoba izikole zethu zalapha esikhaweni zinokuxabaxabana isikhathi esiningi. Kodwa ke lokho kungadala ukuthi ubugebengu nokulwa kwasesikhaweni kube kukhulu kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mandosicele ngisesikhaleni. Mbukeli asithi shelele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele izindabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lwanamuhla. Owezemfundo ugculisekile ngesimo ezikoleni. Amakhosi aqalile ukuvota eMgungundlovu. Kusolakala ukuthi baminzile ababedoba eDamini. Lo bambe njengomqondisi eminyangweni wezemfundo ngaphansi kwesifundo iKingcetshwayo inyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal uwelile nzama usenxusa umphakathi ubungasebenzisi izikole ukuzwakalisa ilaka lawo kanye ukulwa izimpi zawo. Ekhuluma nethemba lesindaba le1KZNTV ngenkathi iqhubeka inkonzo yokukhulekela izicelele esibhekene nothisha esikoleni, unzama uveza ukuthi umphakathi awuxoxisana ungaphazamisa ukufunda nokufundisa ezikoleni. Izikole zibhekene nezingqinamba eziningi okuhlanganisa nembhikisho yomphakathi negcina ikapakele ezikoleni iphazamisa ukufunda nokufundisa. Lo bambe njengomqondisi eminyangweni wezemfundo ngaphansi kwesifundo iKingcetshwayo uwelile nzama uthi basingatha umkhuleko ngenhloso yokunxusa umphakathi ubuxazulula izinkinga zawo ngaphandle kokuphazamisa izikole. Siya understand ukuthi izikole ziwuyona soft target kodwa siyanxenxa siyayiqeqela inhlaka ezinoma zinembango ekhona ukuthi abantwana abakhona ezikoleni othisha abaphephe abavikeleke akungasetshenziswa izikole ukuthi zibe inkundla yembango esingayiqondi. Siyafisa futhi ukuthi uma inhlaka ezineyinkinga ziphumela obala inkinga ixazululwe ngendlela yakhona. Isifundo iKingcetshwayo siyesabhekana nezigameko eziningi esikoleni ikakhulukazi iningi lazo elithinta ukulwa kwabafundi ngenxa yezidakamizwa, ungaphephi kothisha, ubulawa kwabafundi kanye nokunye okuningi. Lesi sifunda besisingethe lomkhuleko wokulwisana nalesi sihlava esibi emphakathini. Sikhulekela abafundi bethu, sikhulekela ukuthi uNkulunkulu emthwaleni asethwese wona nokusethemba ukuthi sihole izikole, uNkulunkulu ahambe nathi. Zikhona ke inselelo eziqondene ngqo esihlonzile sathi sizoyikhulekela namhlanje. Ezinye zazo ukusebenzisa kwama drugs nama substances ezikoleni, ukuphepha kwabafundi bethu against sexual abuse, noma ngabe basezikoleni noma ngabe basemakhaya noma ngabe baseyindleleni beza ezikoleni zethu. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu akakasilekelele futhi sisahlele ema-office siplana kodwa angenelele sibhekele kuma stabilities zezikole zethu, uzinze ezikoleni zethu. Izikole zethu ziyaqala ziyama esikhathini esiningi futhi zi-affectwa izinto ezenzeka emphakathini. Lo mkhuleko ubuhlanganisa izinhlaka ezahlukene ngaphansi komnyango wezemfundo. Iyaqhubeka imizamo yokulekelela laba abakhahlanyezwa ezikhukhula esifundazweni kwaZulu-Natal njengoba ibandla eshintshewu nje
iqalisa umkhankaso wokuhlonza liphinde lilungise imizi eyakhahlamezeka. Isaguga saselokishini eMlazi eThekwini ongezinye zezindawo ezikhahlamezeke kakhulu uNtombi Zanele Gumede uthi kubaphatha kabuhlungu unganakwe emkhankasweni eminingi ukulekelela izisulu zezikhukhula njoba yize bengakhosele emahholo ngenxa yokudedele labo abasale bengenalutho kepha nabo bakhahlamezekile kwazisa imizi yabo isale isesimeni esibucayi. Le ntombi endala ihluleke nawo ukubamba inyembezi yasidinda isililo ngesikhathi ilandisa iziko leindaba ngobunzima ababhekene nabo kusukela ke umuzi abahlala kuwo wadicelelwa phansi udonga olubiyele kwamakhelwane ngesikhathi kunezikhukhula zokuqala ehlasela isifundazwe KwaZulu-Natal ku-April nyakenye. Besiphila kabuhlungu amanzi siwathatha la kwamakhelwane nokusebenzisa idle ngasese sisebenzisa khona kunzima nje. Kunzima asikwazi kupheka asikwazi ukwenza lutho kubuhlungu enhlizweni yami ngoba mina sengimdala ezinye izinto angikwazi ukuzenza noma ngibona ukuthi khona la ngathi ngisebenze khona angikwazi ukusebenza angikwazi ukwenza lutho angikwazi ngithi uqosha isitini ngashawa stroke anginawo amandla. Lapha bekungesikhathi ibandla ishinshonji liqhubeka ke khona umkhankaso wokuhlonza imizi eyakhahlanyezwa zikhukhula kepha ke lemndeni isacuphe kuyo kwazise emahholo kucushiswe ke labo abasala dengwane bengenalutho. Ngesikhathi lolu donga lidilika kaligcina ngake ngokubhodloza indlu kepha lwacindezela nezimoto ezimbili zakwaGumede. Masingakhuluma nje iqiniso ukuthi uhlelo lokuthi silungiselele sibonakale siphuma semphakathini silungise kakhulukazi lemize limele njengalowa la ekhaya kaGumede uhlelo belibonakala lungakaqali kodwa ke ngokuthenjiswa ngokweziphathimandla ekuyizona ezilida umkhandlu weTheku kuukuthi lokho kuzokwenzeka maduze ingxoxo zona eziyaphambili sezivele zikhona zikwi-progress njengoba le ndawo ingezinye zalezo ezisabhekene nenkinga yokuntuleka amanzi ikhansela livezeke ukuthi umasipala unohlelo lokucinywa kwamanzi ngezikhathi zantambama ngenhloso ke yokuwonga nokuba ke inkinga njengoba kukhona imizi esuke ingakawatholi ngesikhathi evalwa kanti ke lona leli bandla liphindeke laphuma umkhankaso wokukhuculula imizila yamanzi njengoba ke kuvela ukuthi kunenqalazinda eyakhahlamezeka ngesikhathi kunezikhukhula engakalungiseki. Kukhona nasenanda la esinohlelo khona amalungu ebandla abaphumile abayolungisa ipayipi elalimala ngesikhathi sama-flood so kunemizi engangu-100 enganawo amanzi ukulungisa lelo payipi kuzoba namanzi available for imizi engangu-100 and okunye bazophinde bakline nomfula ongcolile kuze mekuthiwa mekuphinde kuyanetha akuphinde kuvele lesimo lesisa esenzeka ngesikhathi sama-flood. Ey'ndabeni zwane KZNTV kubika uNtomo khona Vubu ngeseThekwini. Uhlelo lokwakhiwa kwezinto zomxhaso lushiya umphakathi uhleze eminyango njengoba ubusunethemba lokuthi usuzoba nophahlo oluphephile futhi olufudumele. Umphakathi waseSmere Mgungundlovu uthi udidekile njengoba inkontileka yayiqashiwe ukwakha izindlu yashiya seyakhe islebhu kwathuleka ngemuva kwalokho. Kuyimanje umndeni wakwaMasikane uthi indlu ohlala kuyona iyavuza uma izulu lina. Uthi uhleze eminyango ubusisiwe Masikane owakhelwa islebhu sendlu yomxhaso washiywa kanjalo. Angizange ngithole incazelo ngoba phela bagcina nje bethu ngibakhombisa ukuthi bazokwakhapi ngabakhombisa emva kwaloko kwebagcina bakhe islebhu lesikwama kanjalo ke kubhlungu mina ngoba mina engasungula lento kodwa emva kwaloko ngasala abaningi bamisela izindlu mina ngihleli naleslebhu. Induna yendawo ithe baningi abantu abangakhelwanga izindlu zemxhaso kule ndawo. Le ndawo yasemhlahlandlela isimo sakhona asikho sihle kakhulu. Most yemizi yalana idinga ukulekelelwa. Ngafika ke nami ngaxhumana nokhansela ubaba uphungula uward councillor waka-Ward 20. Saze sathola ukuthi kunombaba owanikwa umsebenzi okufanele azokwakha izindlu.
sathola ukuthi naye usabhise abanye abantu la iqale khona inkinga kakhulu ukuthi ubaba uGasa okuyena umnikazi wenkontract uphinde wasabhisa abanye abantu yena owaseThekwini akahlali la. Kanti ikhansela lona lithe kuzoba khona umnyakazo maduze. Xumanile ne-human settlement sahlala ne-human settlement ngenxa ukuthi kune-concern ukuthi abantu bayakhala ukuthi izindlu aziphili. Then into abayishilo ku-human settlement ukuthi i-contract kuvelile ukuthi i-contract ngathi ihamba kancane, and I met with i-contract nayo yaveza ama-problems ebinawo, but kune-meeting nje yokugcina sigcine sibe nahlale nawo phansi ngoba we as a community bese sidecide ukuthi i-contract ayimiswe ongenani sithola abantu abazokwazi ukwenza umsebenzi ngendlela okuyiyona ngoba kungaze kushona abantu belindele izindlu zabo while abanye izindlu zabo zithintekile njengoba kwakhiwa abahleli ngendlela ekahle. But ke i-meeting esigcine sibe nayo ibe nesivumelwano sokuthi no, this labantu laba kuyibona i-contract kuyiyona eyakha izindlu, then izoqala ngoJuly, izoqala ku-speed up, inikwe u5 months just to speed up ukwakha izindlu. If ifail then we'll go indlela elandelayo ukuthi yiphi indlela engenza ukuthi abantu basizakala. Kanti umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu-Natal uthintiwe ngalolu daba wathi usazoxhumana nomasipala umsunduzi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Abadobi ngibika ngisemgungundlovu. Mbukeli ake sithi shuwe ezitolo ungayindawo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Owezemfundo ugculisekile ngesimo ezikoleni. Amakhosi aqalile ukuvota eMgungundlovu. Kusolakala ukuthi baminzile ababedoba eDamini. Mbukele ke sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lu-15.99 maqhathaniswa nedola semelika libo 19.49 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 16.79 maqhathaniswa ne-euro kanti igolide lona libiza $1,827 5 cent i-ounce kuthi uwele ngahloziwe ubo $114 35 cent umphongolo. Mbukeli kasibheke engosini ezemidlalo. Umgijimi wakuleli luxolo Adams ungomunye wababhekwe ngabomvu ukuba anqobelele lizwe izindondo kuma World Championships azobanjelwe eMelika ngenyanga ezayo emva kokuba enqobe umjaho webanga lika 200 meters kwabesilisa kwiDiamond League eFrance. Lo mgijimi weqe umuqa ongu 19.82 okuyisikhathi esihamba phambili kunazo zonke ake azigijima. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli zingakhe besikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.